We baba ngikhuluma noKhuzani noMthandeni ukuthi abayekele ukugadwa. Angazi mozongitshela ukuthi-ke baphila ngani ininini uKhuzani uyi-owner ininini hayi hayi ingabe ubaba kabani ingabe ubhuti kabani hayi musungiphaphela wena mani. Ngikhuluma nalabo engikhuluma nabo mina angikhulumanga nabalandeli ukuthi-ke ababaphendulele. Ngiyakwazi lokho ukuthi unekhumbi or unamakhumbi amabili usakwahlasela ubani ngoba into emfakela imali into enza ukuthi edume umculo wakhe. Akekho good ebhizinisini lamakhumbi. Ugudi ngomculo yilo mfake kubantu. Niyathanda ukukhuluma. Shit man.